Lalela, mina ngikwazi, mina umuntu engimaziyo uZama uMasole. Wena ngikwazi, angikwazi. Intombi yami nje bafo lo ihlanganiswa yini nayo? Intombi yakho. Uzungitshela nje Uma kuwukuthi ukuthi intombi yakho uyazi phela. intombi yami, ewe. Bafo, uma kuwukuthi intombi yakho futhi abe uyibhalile phela ukuthi intombi yakho. Ngeke ungitshele mina ukuthi intombi yakho. le. Intombi yakho. Yena akaze angitshele. Ewe. wena. Wena yini ekulisayo? Yini Thula ekulisayo? wena sifebe. Yes. Cha, yini Yes. ekulisayo? Thula Ufuna wena. le nto oyifunayo. Thula wena. Angithi la ufuna noboya? La ufuna noboya. Ujwayela kabi wena nje. Wena nje. Thulelani? Ongeke baba. Relax. Ongeke baba. Relax. Yazi ujwayela kabi lo. Relax. Nobabili nje nijwayela kabi. Efethu ungangitshela ukuthi kujwayela kabi. Efethu. Efethu ungayisho leyo nto mina ungazi. Yes. Efethu. Hlala phansi. Bozoyichaza nini lento kuthiwa ngiza ngizanga la? Bozoyichaza. Ngoba ungibuzile kahle Bozoyichaza. ngizokuphendula. Awujwayela kabi wena. Kulungile. Awujwayela kabi. Yazi futhi. Bafo hlisa Manje umoya. ngikujwayela Hlisa ke umoya bafo. khona mhlawumbe okudecide ngiqhubeke nala noma nibe Hayi sithembu fusek hambani nobabili hayi hambani. Cabanga ukunenza isithembu ke mina. Hambani angifuni. Hayi, kwenzeka, kwenzeka ngifike Hayi, lokho. Ngitholile mina into ade Kwenzeka ngifuna ngifike ukuyithola. lokho, khohlwa. Bonile ukuthi Wena ukhohlwe, awukho Masole. uyena umuntu oright. Safoni fusek. Ngiyanibingelela nonke babukeli bayo i-Black Life TV uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Elami igama nguStufuza Dlangamandla Zulu. Namhlanje ke sivakashelwe ubhuti uzosichazela kabanzi ukuthi why ela ekhaya namhlanje. Ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi lapha kwimpande zama-Afrika sisakhona namanje ispesheli ubaba ka-Enzo, umama ka-Enzo, inyembezi zomntwana seziphele ngomhla ka-15. So i-product ne-product oyidingayo uzoyithola ku-062 219 7748. Asike sizwe ukuthi ubhuti wayezivakashelile. Sawubona kunjani? Yebo sanibona. Uyaphila? Hayi kuyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela wazi igama lakho nesibongo nala uvela khona. Hayi igama lami uLwandile waMngonyama. Lwandile wakaMngonyama. Okay. Ngisuka eChesterville kodwa ngokuzala ngizalele eMzimkhulu. Umzimkhulu. Ya ngikhule khona le Chesterville. Oh, okay, uyibhaca. Yebo. Oh. Awungitsheleke, i-relationship yakho iqale nini? Hayi siqale nge 2 years back no my sister sithandana. Okay, uphethe kanjani nje? Ah akufani kona hayi besithandana nje kahle naye udala hayi. Kufani. Uyilento ephezulu ekhekheni. Hayi iyona impela ma, iyona impela. Eyi yangithokozisa uma kodwa eyi. Hayi yangithokozisa udala. Ukhona omunye mhlambe usisi wakhe wamtholela yena angamazi yena noma uyena yedwa nje. Hayi uyena yedwa nje, uyena Okay. nje kuphela. Okay. So, yini edala ukuthi uzivakashele namhlanje uxakwe yini? Yini lekuphathe kabuhlungu? Eyi lamasonto nje adlule amabili amathathu esenginongatholi nje kusisi usengenzela iy'tayela nje. Yindaba. Eyi senginokuthi nje engithi ngizama ukumfonela foni akayibambi mengimthola ubeka isitori lesi nalesi ngisho Ubhizi. umuntu obhizi nje ongasatholakali nje uhlele ebhizi nefoni ukuthi yini hayi angazi my kodwa ngiyasola khona ukuthi hayi khona yini intshebe khona engayazi. Hhayi. So, uhlambe ebanganini bakhe ukhona okwazi ukuxhumana naye noma mengingebonanga abangani ama siblings akhe ukhona okwazi ukukhuluma naye kodwa mhlawumbe ukucheck-e nje ukuthi yini le abhizi naye umuntu wakho Eyi. noma awukwazi ukuxhumana namuntu. Hayi lutho ma, hayi inkinga uma sister hayi sithanda ukuqhelelana amalokishi. Kwelinye ilokishi nami kwelinye ilokishi manje Okay. sitholana ngefoni sixhumane noma ngivakashele noma ngimlande into ezikanjalo. Indlela abesenithandana ngayo ngabe iyile ndlela le besekungenankinga noma uzovela uthushuke nje ungashongo noma benithandana ngale ndlela ukuthi kufanele uqale ufone kuqala nivumelane ukuthi uzoza ngesikhathi esithize? Ya yona besithandana ngaleyo ndlela ngoba nami ngumuntu obhizi vele. Umuntu osebenzayo naye ubuya bematasa malapho nalapho. Kumele kuyaphoqa ukuthi ngibe ngimthinte. Okay. Sitholane ya. Okay, wawuvele uthushuke nje. Hayi lutho. Mana-ke ngalesi sikhathi kade uqala ukuzothandana naye, wamfica enomuntu wakhe vele ayethandana naye noma wathi kuwena akanamuntu? Hayi mina ngazi ukuthi nje akanamuntu. Awukaze ubone lutho Hhayi, futhi. lutho futhi. Wena esayidini lakho wawunaye umuntu? Hayi lutho ma. Hayi asengihlukene naye kudala nje sekunenyangana ngihlukene naye. Okay. So what if vele lento oyisolayo iyiyo, mhlambe unaye omunye umuntu athandana naye, vele ngiyazi akutshela. Kodwa mase kuthiwa uyayibambela nje ukuthi ya uvele ubusola ngakho. Uzokhetha ukumshiya noma uzoqhubeka uthandane naye wazi ukuthi unomunye umuntu. Hayi ngeke mina ngiyindoda ngeke hayi. Ngeke angivumi leyo nto ngeke. Ukuthi-ke kukanjalo hayi sekuyophoqa ukuthi Uyamshiya. akahambe khona ngimthanda nje kunje hayi kodwa sekuyophoqa. Eish, okay, ngixhumene ke naye udadewethu. Ukhona. Ngicela ukumlanda ke ngixoxisane naye. Eish, inkinga ngazi mama uthi engenza njani ngoba uyayazi le show besinakho ukuyibona sobabili ngiyasaba ukuthi uthi avele khona la ngoba uyayazi wena le show. Uyakhumbula sisaxoxa off camera ukuthi ungitshelile ukuthi uyayazi niyibuka nabawu-two. So ingakho ngithi ngizomlanda yedwa. So nginikeza isikhathi ngixoxe naye kuqala. Ngizobona ukuthi ngihlela kanjani abaphathi bami, ibona bazosho ukuthi fanele ngenze njani, kodwa yena ngifisa ukukhuluma naye yedwa. Ah, alright, ayikho inkinga. Okay, ngiyacela usondezele yena. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Ngiyazi-ke ukuthi niyazi ukuthi lolu hlelo luhamba kanjani. But today, ay, sizoba ney'nkinga ey'ningi but kona sizogcina sifinyelelile emaphethelweni. Asike sihlale nje silalele ukuthi kuzokwenzakalani. Sawubona njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Mina nguMamtolo ngandlela. Oh, ngizwile ngandlebenye ukuthi uyayazi le show le. Yebo, ngiyayazi. So nawe ngicela ukwazi kabanzi mase siyaqhubeka sixoxisana. Okay, mina igama lami nguZama wakaSithole, ngihlala khona kaMashu. Khuluma Mashu. khona. Yes. Ka-E. All right. Kunomuntu obhalile kuhlelo lolu. Yeah. Akekho happy indlela isimo esiyiso kwi-relationship yenu. So into engidinga ukuyazi nje kuwena ukuthi ngicela ungiphe igama lomuntu wakho ukuze sizokwazi ukuqhubeka sixoxe. Akushuthi ngabe ubaba wengane uLinda Zulu. Okay, ubani igama lakhe? uLinda Zulu. Linda Zulu. Yeah. Oh, okay, wakuphi? Uhlala ngala koMbumbulu. Mbumbulu. Kwenzakalani kwi-relationship yenu? Uma ubhekile yini engadala ukuthi aze abhalele kwi-show? Yini la angekho happy ngayo? Ayi ngabe ngiqamba amanga sisi wami mengithi ngiyazi ngoba nje si-happy nomntana uyamondla. Mekukhona okuqhamukayo nje kungalindele muntu njengengane ukuthi igula noma inini. Uyayisupport ingane ngabe ngiqamba amanga mengithi ngiyazi. Naqala nithandana? Ayi sekunesikhathi eside kusukela ngo-2010 kuze kube manje. Okay. Umntwana yena umnganani? Una 4 years. 4. Yeah. Ngimthole sekulate nje futhi. Okay. Mhlambe emndenini wakhe bakwamukela noma bakuthanda kangakanani? Siyazwana nje sekufana nasekhaya mntakama. Ngiyayifikela futhi mekuwuthi angihambe. Noma inini? Noma inini. Okay. Usehloniphile umndeni wakho ngokuletha iy'mfanelo zomndeni wakho njengoba ninengane? Bengakakulethi, besasehlelweni zokwenza lokho. Okay, akanqabanga kodwa. Hayi akazanqaba. Uyazibona nje unaye impilo yakho yonke. Awu ubambo lwami. Ubambo lwakho. Awu, Uthe ubambo Linda lwami. Zulu. Yebo. Mageba. Ubambo Okay. lwami. Imaki ekugejaneni kwenu kukonke, uma ucabanga indlela enagejana ngayo mhlambe noma kuthiwa senalungisa angaze abhalele kwi-show. Ayi anginalo ulwazi, anginalo ulwazi kwangempela ngoba sikaze sixabane nje lokho oku-serious. Okay. Mhlampe kungabe lo fusek fusek phelele. Mhlampe yena khona kubonile kokurong ngikwenzile mina ngingakwazi. Oh, okay. Athi ngimlande kuLinda Zulu. Mhlambe yena uzosho ukuthi yini lesi enhlizweni yakhe angekho happy ngayo. Mese siyazama ukuxazulula lokho. Ngiyazi nibadala nikhulile, nizokwazi ukwenza ukuthi ubudlelwano benu bukhuphukele kwesinye isigaba. Ngalokho enime ndawonye ngathi iy'ngane zase-high school. Ungayivumeli leyo nto. Ngiyacela ukuthi usondezele uLinda Zulu. Ngicela ukuthi usondele, umbeke la. Uqedwa yini? Uyena uLinda Zulu? Kanjani? Kade sikhuluma mina uthe kumina uLwandile Ngonyama. Akashongo nje sidalo ukuthi uLinda Zulu. Hayi, Ubani kanti ubhuti nawe? Uyini nawe? Ikhwapha lami naye. Hawu Oh. mama. Sengiyikhwapha manje uthuye zonke mama ngiyitshethe. Hawu. Bengithi uyazi ukuthi sikhona straight. Hayi ngiqala ukuzwa namhlanje mina mama ngazi. ngitshela. Nhlobo nhlobo. Bengithi uyazi ukuthi nginengane. Lutho mama awazi ulisho uthi unengane. Awu shuthi sorry phephisa baba. Kanti ndithoma kade nihlangana awuzange uzumtshele yonke into. Yindaba Ah. uthi bengithi uyazi. Asizange sisixoxe nje okuningi kwasuke kwaphuthuma sasikukha phezulu. Okay. Alazi inhliziyo mesibhakuza. Sayikha Anibanga phezulu. nesineke. Asizange sisibe nesineke. Akodwa umbhedo mama lo. Awumbhedo mama wena awukazi uyisho leyo nto sithandana nje kahle mina Kodwa wena Wandile ngimdala kangaka ukhona umuntu nje ongasuke elinde wena ongenangane. Zama mfethu awukazi uyisho leyo nto kumina Zama yini ongangitshela ekuqaleni ngivele ngihlukane nje nawe Kodwa yini kuyeke nje. edala ukuthi ngempela ungamtsheli uLwandile ukuthi unomntwana? Angithi mina sisi umuntu uma umshela nje esikhathini samanje usuke sewazi ukuthi ukhona umuntu anakekho umuntu ongamfica esitezi. Ngikuthanda kanje kodwa Zama mfethu. Nami bengikuthanda. Hayi ngeke udlalile inhliziyo yami Zama ngeke mfethu. Yo, Shuthi phephisa Lwandile. usho ukuthini uma uthi angiphephise manje? Ngizothini ngoba phela sekwenzakalile. Usathandana Sifunda noLinda Zulu? nangamaphutha. Ubani Nisathandana yena uLinda right? Zulu loyo? Baba engane yami sisa right siyathandana uyayondla futhi ingane. Wakuphi yena lo slama lo? Yazi uyangidakela futhi wawuyena futhi loyo. Bengingaboni kubalekile ukuthi ngikwazise ukuthi Hayi uhlala- wena futhi uyangidakela wena. Wena Zama ngempela kanti into Ugcinile yakho ukukhuluma ithatha. noZama? Ey, yabo nje ensukwini nje izolo Izolo. yebo Unigcineleni ukudlala i-wrestling? ase esinensuku mhlawumbe 3 days 4 days ngoba phela Oh, sibona shuthi bona umgcine manje. yeah manje uyangithusa Kade ngale ni-right. ayisi right kakhulu nje athuka nje hey yabona nje Yo. Manje yini ekuthusayo Lwandile? ilento yakho yalo Zulu walolo khunja wakhona lo Lama uba yena lo lama papers engisuke ngiwaphethe usuke uthi awabani ngoba phela ingane yami yaligqoka ipampers ebusuku. ngihlangana banginangane mina angazi ngane mina so wangitshela yonke lento Usuyazi-ke abasekho la manje. abangikwazi abasekho la ngabe ngakubuyisela into yakho esahlangana khona asizahlukani so wangitshela nje ukuthi ngoba bengane wena ngikushiyela ngikutshela Cha, phela ukuthi kusangalungiseki. ngizizwa kanjani ngawe ngabasekho la Kusangalungiseki kube stepfather. Le stepfather kanjani ayikakwazi. kanjani Kahle phela ngithi ngisho Hawu ukuthi siyalungisa uyangidakela wena amaphutha. ayikho into yakho udlala ngami umsangano nje yonke into oyishoyo Shuthi sorry. ha futhi hayi Manje uyangidakela. kuzokwenzalani kuthiwa manje kuya phambili. Ngoba Yena uyachaza uzothi uzama sadela. ukuthi unaye uLinda Zulu okuwubaba wengane. Ithini inhliziyo yakho uyafisa ukuqhubeka Hayi naye ngeke mina. noma Hayi ngeke ngeke ngiqhubeke naye mina. Hayi ungitshela cash hayi ngeke hayi hayi ngeke hayi ngeke. Kumele kulunge. ngikufihlele yini? Angithi ukwazile. Wangitshela ingane yonke lento Cha, ngithi ekuqaleni. ukwazile ukubhalela la ekhaya. Pho yini Public life. wangitshela ngayo yonke into ekuqaleni? Sesifike la ingenxa Mina yakho. uhlulwe yini ingenxa ukungibuza yakho. endlini-ke? Yini ekuhlulile ungibuza endlini? Ngizokubuza kanjani ungenzela into engayiqondi ivele engasatholi noma usekhona omunye noma kanjani. Angisatholi phela mina noma Shuthi awuyona-ke nendoda noma ubani. Shuthi awuyona indoda. Hayi Indoda angisatholi mina ayihlule umuntu ngempela. wayo. Zama uyamthanda uLwandile? Yebo ngiyamthanda. Usafuna ukuba naye? Yebo. So, yini eyenza ukuthi ungene kwenye i-relationship ube usanoLinda Zulu okuyibaba wengane futhi uthe mina uyenakekela ingane yakhe? Kukhona lokho ukuthi uyayidlalela bese into iba serious ngigcine senithandana wangempela. So wawuthi ufuna ukudlala ngaye. Ngangithi siyadlala nje kanti into yethu izoba serious. Okay. Into engiyibuka la ukuthi I knew ukuthi mekwenzeka kuthiwa siyashutha kofanele iphume leyo video leyo nakanjani. Bese ngeke sizikwazi ukuyigodla. So ngabona kungcono ukuthi ngifonele uLinda Zulu ukuthi eze naye. So ukhona. Ngicela uvele ngimlande ukuze sizokwazi ukuyiqeda yonke lento le. Ayikho inkinga. Ngicela usilandele uLinda Zulu. Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Ngiyacela ukuthi umsondeze. Kunjani bhuti? Yebo kuyaphileka. Ngiyaphila nami. Mina ngomamtolo ngandlela. Ngiyathemba ukuthi uzame uyamazi. Yebo ngiyamazi. Okay. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo. Oh igama mina nguSiyabonga. Ngwanxele isibongo. Nxele. Usiyabonga futhi. Awu awulinda lo wakhona. Sifebe wena. Uyamazi uLinda Zulu? ULinda ngiyamazi. Umazela kuphi? Wawangitshela uZama. Okay. Yebo. Oh, wangitshela. Niyaxhumana noZama. Nalo Linda wakhona lo babangani wakhona. Lalela bafo. Lalela, mina ngikwazi, mina umuntu engimaziyo uZama uMasole. Wena ngikwazi, angikwazi. Intombi yami nje bafo lo ihlanganiswa yini nayo? Intombi yakho. Uzungitshela Uma nje ukuthi ukuthi intombi yakho hayi, phela. ntombi yami, ewe. Bafo, uma ukuthi intombi yakho futhi abe uyibhalile phela ukuthi intombi yakho. Ngeke ungitshele mina ukuthi intombi yakho le. Intombi yakho. Yena akaze angitshele. Ewe. Wena yini ekulisayo? Yini Thula ekulisayo? wena sifebe. Yes. Cha, yini Yes, ekulisayo? thula Ufuna wena. lento oyifunayo. Thula wena. Angithi nawe ufuna noboya? Nawe ufuna noboya. Ujwayela kabi wena nje. Kwawena nje. Ulelani? Ongeke baba. Relax. Ongeke baba. Relax. Yazi ujwayela kabi lo. Relax. Nobabili nje nijwayela kabi. Efethu ungangitshela ukuthi kujwayela kabi. Efethu. Efethu ungayisho leyo nto mina ungazi. Yes. Efethu. Hlala phansi. Ngithatha kanjani wena? Yona. Ongeke. Ulobolile yini njengoba usoka ngakho? Asungitshela uMasimba. Usulobolile yini njengoba Usungitshela usuka uMasimba. kangaka? Uba bengane amadoda akho iyo yonke Naye into ukuba wena. walobola Sila wena. akangithelelanga. Wena usulobolile njengoba usolo. Hayi fuseke. Ujuluke kanjani ubalulele noboya? Jwayela kabi wena isifebe wena. Kulungile. Nawe futhi Efethu useke. ungijwayele kabi. Usho kuba usho kuba lo uthi ngamjwayela kabi. Hey wena. Usho Efethu, kuba eh wena ungazongihlanyisa wena phela ngikwazi mina. Efethu. Eh wena. Ukuthi angazi hey wena. Efethu. Hlala phansi Maseki, hlala phansi Maseki. Wena thula wena. Wena thula sila ngenxa yakho wena. Lokhu ukhuluma ukhuluma nje. Uhlulwe yini ukuhlala phansi nami ungibuze uzoyibukisa nabantu la emakhamereni? Bozoyichazani lento ekuthiwa ngizanga la? Bozoyichaza. Ngoba ungibuzile kahle Bozoyichaza. ngizokuphendula. Awujwayela kabi wena. Kulungile. Awujwayela kabi. Yazi futhi. Bafo hlisa Manje umoya. ngikujwayela Hlisa ke umoya bafo. khona mhlawumbe okudecidayo ngiqhubeke nala noma nibe Hayi sithembu sami fuseke nobabili. hambani nobabili. Hayi hambani. Cabanga ukunenza isithembu-ke mina. Hambani angifuni. Hayi, kwenzeka, Fuseke. kwenzeka ngifike Hayi, lokho. Ngitholile mina into ade Kwenzeka ngifuna ngifike ukuyithola. lokho, khohlwa. Bonile ukuthi Wena ukhohlwe, awukho Masole. uyena umuntu oright. Safoni fuseke. Pho yini ekulisayo? Uthi ungijwayela kabi. Le nto oyikhulumayo futhi wayileyo leyo nje. Cha ngiyabuza ukuthi yini ekulisayo. Le nto Uthi uthola oyikhulumayo itati ifuna. amasimba lawo. Uyitholile itati ifuna Amasimba ngithi- lawo. Nami ngiyitholile itati. Fuseke. Yazi wena. Yini? Hey. Qhubeka ukhulume bhodla. Ngofuna ukubhodla bhodla. Zama kuza kanjani ususiyanxele umtshele ngoLinda Zulu kodwa umngwenyama umngwenyama ungamtsheli ngoLinda Zulu. Usiya wangichazela yena ukuthi naye unaye umuntu kodwa umuntu uyayilungisela into yakhe. Oh. Uma ngabe funa niye phambili. Okay. So nami ngamtshela ukuthi ukhona baba wengane. Uzomhlonipha. Uthini ngami? Uthini ngami? Uthini? Angisabalwa mina oh, yonke lento le. Wena khona la ngibale khona mhlawumbe. Hayi wena ujwayela kabi wena. Ayikho into engizokubala ngayo ngiqedile futhi ngayo. Uma ngisuka la ngikhohliwe wena uyothatha yonke into esasele kumina endlini yakho uphume uphele kumina. Angiyindawo-ke, ngihleli. Ngisafuna lutho ihlanganisa Angiyindawo nawe. ngihleli. Ayikho ngijwayela kabi wena. Kodwa ngihleli angiyindawo. Kumele athathe Ngiyabona yonke into uphinde esendlini ukubona. yakho bese nize nahlala ndawonye. Ah bese beyikhona izinto ezikhona endlini ebezihlala Oh, khona. ayisheme evakashini. Yeah. Kodwa ngisafuna lutho nje ofika ngiziphonse le emnyango. Ngisafuna Siya, lutho bese- ehlanganisa. Uyayikhohlisa. Uzama. Yeah, bekade ngivakashela. Oh, okay. Yeah. Wakutshela ku futhi ngoLinda Zulu. Hayi lutho. Azange zakutshela. Oh, uLinda Zulu ngiyamazi. Oh, Ubafo uyamazi. lo angimazi. Oh, ma oh, uLwandile ngazi wazi Hayi ngaye. lutho. Eish, manje kuzokwenzakalani kusuka manje kuya phambili? Mina bengithi ngizosithatha sonke lesithembu sami ngihambe naso. Utake ayikho yonke. Hayi wenza ngifile leyo Hey, nto. hey utake. Kanti wena unjani wena, Hey, mfethu? Ama-shirts wena awu-three utshethweni wonke. wena. Shuthi angisangithandi Utshethweni. phela. Unochloe wena isifebe wena. Shuthi angisangithandi phela. Asakufuni. Bekuthanda Hayi, impela dala. nami Dabo bengidla manje leyo. zama ngihlukene nawe. Nami ngihlukene, bengidlalela iphelile. babahamba nepipi lakhe Iphelile nenkwaji. zama. Nami qhubeka naye nje ubaba Qhubeka wengane nosiya. yakho nje mfethu. Phelile zama hayi. Qhubeka nje nobaba wengane yakho. Thatha Ayikho into amadoda akho esoyiqhubeka. omabili uqhubeke nawo. Ngisafuni lutho mina. Hlukene nje nawe. Into enawe nje Nawe phakathi usasafuni. Qhubeka ngikhathele. nobaba wengane yakho mfethu. Lo Nawe mjida naye usafuni. ngimazi ngiqala manje ukumbona. Ngazi nanokuthi Angithi mina kwenzakala. wena usangifuni yini? Ngithi mina qhubeka Ayi. nobaba wengane yakho. Or ngikuyeke na? Qhubeka nobaba wengane yakho. Nawe-ke ngiyolanda zonke izinto ey'thengwe mina endlini yakho ngoba ngificulala kwisikebhe sombhede. Shuthi ngihamba nayo yonke Hey into yakho. uzuyamthengela. Uzuyamthengela. Angikuthengelanga yona umata phansi. Eh. Asungijwayela kabi. Angikuthengelanga Zama, yona asungijwayela umata kabi. no-drop. Zama, Ngithi nawo odrop akho asungijwayela bekubasket. kabi. Izona zonke into Eh ofuna phela uyikhuluma ngisuke lezo. ngizokwakha, angizile ukuzobhidliza, bengizokwakha. Manje uyayiveza. Yazi wena. Eh. Bona. Angikhombi. So uyahlukana nozama. Hayi ngahlukana. Oh. Ngiphumele nje ngiphumele. Uyahlukana Zama? Hayi ngiphumele kuyena nami. Usu right. Ey kuningi kakhulu hayi. Nami So ngiyabonga. Zama if uLinda Zulu kuyenzeka uyayibona le video. Angizomchazela ukuthi iphutha ngilenzile. Okay. Silungise amaphutha ethu. Akusho ukuthi awekho osamthanda kubafowethu. Abayidecidele. Bengisabathanda bobabili kodwa bathe akuhlukane nami ayikho into engizoyenza engibaphoqa. Hawu isifebe. Wawezwaphi nje into enjalo? Isifebe vele. Ithathaphi nje lento yenzayo? Uzwaphi I-generation. amadoda amabili. Hayi bo. I-generation, Amathathu kumele amadoda kube amathathu. Yebo. Isifebe wena. Phela wena ubuzoyilungisela ukuthi asale wonke la Zama uqhubeke amasimba nawe. isifebe wena. Hayi. Ayihamba nawe nephupho lakhe nenzululwane. Oh. Bhuti ngiyacela umkhululekise. Muke lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi kuhambe kanjani and silana-ke njengamanje. Eyi kuningi but ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Ngiyacela ukukhumbula ukuthi lapha kwimpande zama-Afrika especially siyaphela ngomhla ka-15. Khona ubaba ka-Enzo, khona uma ka-Enzo, khona izinyembezi zomntwana. So ungathola noma products ku-062 219 7748. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukukulapha, sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyise umuntu wakini owaduka. Zikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuze uthole abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba siyabasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa, futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi efamasi e-Black Life Traditional Pharmacy.